Yes, yes. Wash abantu la niya. Manje ufuna hayibo. Kwenzeka nje. Ubani? Ha, ngizona. Hello. Yawe mfowethu lalela. Ngithi mina awungibolekele imali yami le lapho ngakuwena. Yibhadi ke awungitshela uzoyenzani le mali oyifunayo? Wemfowethu lalela. Le mali le ngoba ngiyayifuna eyami le mali lapho ngakuwena. Nali iphathi lami ubuza ukuthi ngizoyenzani imali eyami leyo mali mfowethu eyami. Hayibo wenkaba aliqonda ulimi lapho. Aliqonda ulimi lapho. Khuluma mfowethu uzoyenzani le mali le? Ufuna ukuyenzani le mali lo uyifuna la kumina? Ngoba phela nami ngikathi ngifika kuwena ngakutshela ukuthi uzoyenzani imali. Nawe ngichazele uzoyenzani le mali le. Uzongitshela ukuthi imali yakho la. Uzoyenzani le mali le mfowethu? Ufuna ukuyenzani? Ngitshele imali uzoyenzani? Ngoba phela yebo ngiholile impela. Angeke manje ke imali yami ngiyithathe ngiyinika wena manje ngingazi ukuthi uzoyenzani. Mfowethu lalela. Mina ngangikubuza ngoba wena wawudinga imali kunesidingo sakhe siseceleni engahlangene naso. So ngangifuna ukwazi uzoyenzani. Phela leyo lapho kuwena eyami. Akuso asikho isidingo sokulowo ngibuza ukuthi ngizoyenzani. Imali yami baba. Yabona kanje lento ungayenzi ngenye indlela njengamanje. Ungayenzi ngenye indlela. Nami ngafika ngakubuza wafika wangibuza ngenkathi ngifikele kuwena ngiboleka imali. Ya, wafika wangibuza hayi impela hayi. Kwa right ngachaza ukuthi nento ngangixakekile futhi mfowethu ngangixakekile impela ngiyavuma. Ya. Wena ke ngoba uxakekile awungitsheni ngani ukuthi uzoyenzani le mali le. Why uzofuna imali ungaxakekile? Indawo uyabona ukuthi kusawungixhaphaza nalokho. Mfowethu ungangijwayeli kabi uyazi ukuthi ukhuluma nobani la. Kuzwane mina mfowethu waqabaguma namathafa washaya. Noma shaya ngomdidi phansi mfowethu angingeni lapho mina. Ngeke nginike imali ungayazi ungichazela ukuthi uzoyenzani.